ubusisi igama kuphasa ne channel you flick qinisekisa ukuthi uya like uya subscribe you become a member kule channel uma member ufaka nje imali engango 9 rand njalo ngenyanga ukuphosa nje isivivaneni kanti i-account ikhona uma une interest yokufaka noma yimiliyoni uyakwazi ukuthi uyifake lapha kule account uyamukelekile ukuthi ungafona noma nini iBhayibheli lithi ubusisiwe ke unikele thokoza namhlanje sibheka la udaba olukazodwa 2C 2348 ukuthi kusuke kusho ukuthini uma uphupha iTV iviliza isithombe singacaci kahle nake singakusho ngesithombe esingacaci kahle seTV mhlawumbe ke sibheke ukuthi siphila in a time and age where most people have spirits that they have to align. They are spiritually gifted, yabona. So they have that debt yoku align imimoya. So asesibheka ngale that angle ukuthi okay number 1 mawuphupha la umabonakude nge-TV mesizulu. Uma uphupha umabonakude upha wesithatha njengolubu uma uviliza. Lusho ukuthi wembethwe amandla kamoya kodwa okusadingeka usukume uthola usizo lokwalungisa. Yabona. Noma kunesiphiwo nobizo likamoya oluthile olusathi ngilungisa amahubo 13 verse 3 uthi ke bheka neno ungiphendule Jehova uNkulunkulu wami khanyisa amehlo ami ngize ngingalali ubuthongo bokufa. Asithi number 2 uma uphupha umabonakude kuwuPaul uma uviliza lungabi nje lichaza ukuthi unesiphiwo sikamoya okusamele usilungise ukuze uzobona kahle imfihlakalo singasho njalo. Number 3 uma uphupha umabonakude kuwuPaul uma uviliza lungachaza la ukuthi uhlalo umsebenzi omkhulu kakhulu okumele uwenze wokulungisa idlozi noma ukulungisa isithunywa uze uzoboniswa ngendlela ecacile yabona. Awuthi lo Paul lungavela futhi kumuntu othola ukuthi mhlawumbe unenkinga yokuthi seba ubukade uprofeta kade unedlozi kade ubona sewuqala manje uqala ukuvala sebaqala ukukuvala manje sekunabantu abaqala banciphisa manje volume uyabona yokuthi ukwazi ukubona so ngalibona phela ukusho ukuthi mhlawumbe sewuyavalwa unabantu abakwala noma ke isidalo sakho sesinenkinga sesiyaqala siyahlehla futhi ulungise. Number 4 ake sithi kodwa ufuna ubona ukuthi uPaul uma uviliza ungasho ukuthi ngenze umuntu oqala ukudideka manje noma ukungabaza uNkulunkulu noma usuphilo umdlandla nethemba yabona. Evangelini amahubo 119 verse 18 vula amehlo ami ukuba ke ngibone izimangaliso zasemthethweni wakho. Asivale ngokuthi ke number 5 uma uphupha ukuthi umabonakude kuwuPaul uma uviliza olungasho nje ukuthi mhlawumbe ngeze kumuntu oneyinkinga umuntu oneyinkathazo nokudingeka nokudideka kudinga ukuthi wenze njani ukulungiswe kusaseni sorry ukuthi kungenzeka leli Paul sengavela nomuntu oneyinkinga noma oneyinkathi noma nje unokudideka odinga ukuthi akulungise ekuqondene kusasa lakhe lo muntu loyo kungabi into kamoya kodwa ukuthina into physically emsebenzini osukuyenza ezifundweni zakho kuloko umkhakheni wakho yabona. Sebakhulu besibheka la ukuviliza nje kwamabonakude TV. Inamba yami sethi kuphela ungumlandeli ukuze singeke lokusixabana lokutexta ngoba uzoloku ungitexta ungathapha ekuyinto engasebenzi ngayo leyo sengizoba block abantu abangathaphayo nabatextayo manje. Siyabona.